Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyelela khona lolu hlelo. Igama lami ngingusithemiso ngingaKadlozi. Ngicela uma uqala ukuvakashela le channel ucofa subscribe, thokozele le video. Kugazwe kwabulawa owesifazane obeyovakashela isoka lakhe ehlokozi eHigh Flats ngesonto. Unkosazana entathu Nzimande kuthiwa uthole engasekho esangweni kubo kanti kusolwa ukuthi uhlaselwe ngabantu abangaziwa endaweni yesigameko. Kubekwe ukuthi ngayizolo ubeke wahamba washiya usana lwakhe wayovakashela isoka lakhe. Okhulumela amaphoyisa kwaZulu Natal, uLieutenant Colonel Nqobile Gwala uthe ngezikhathi zango-9 ekuseni bathole umyalezo babizile endaweni yesigameko. Uthe uma befika bathola isidumbu sowesifazane oneminyaka engu-23 ubudala sinamanxeba amabili okugwazwa esifubeni. UGwala uthe amaphoyisa asaqhubeka nophenyo mayelana nalolu daba. Mbukeli, cela uveze uvo lwakho kwi-comment section mayelana nalolu daba olubuhlungu kangaka. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Usale kahle.